Vele ngisanda sakumasozathi. Shafela bafethu uthintana la sila Olundi. Indawo khona sisehlathini zakhala bekushubile. Sikwi-birthday 35th ka Obuhle. Into engithintayo manje thina si-Obuhle FM. Njengobona mzala usho uthini? Into eyenzala manje Obuhle uzalayo. Hamba nomjita lana sibuze manje. Mzala hamba kanjani? Ngiyaphila futhi, njani? Ngiyaphila mfethu. Yeah. Skiphani senzani la? Lana suke Olubuhle birthday celebration lapha ehlathini, sobungaza nje usuku lwakhe lokuzalwa, 31st. Lapha nje ehlathini zobona ubumnandi. Kushubile mfethu. Kakhulu. Wena ubani igama lakho, udlala iphi role ku Mayonnaise? Hayi, mina ngulizwi umgqumeni wakadlodlo, abaningi bangazi nje, kodwa hayi, mina i-role engidlalayo laphana noma kuyize umfowethu, kodwa ngiyena ngihlale kuba igida song ngapha eceleni for ukumseka. Umgqumeni ucabashe. Wena umgqumeni muphi? Hayi, ngicabanga ukuthi ngivele emva kwagcabashe. Emva kwaGcabashe. Ngoba sekusho sengithi hayi, ake ngingene ngoba yena usasejele, mina ngisengaphandle. Abivide ba.